if you look seriously, you'll realize that if we have one of us, ophume eceleni, asimncengi. Let me just tell you, abantu asebeke baba o Secretary General kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, uyikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party, abathi mabebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile. Ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyozangena ezulwini, ayikho lonto. Akuyona indaba yakho if you don't know. Ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha idecision ethile. Kusho ukuthi ayikakheki le party le. Ayikakheki ngalendlela esifuna ngayo. Nginitshela impela. Nani nivuma impela nize nixoxe indaba nibhale ngayo. Yini yona le sifuna inkululeko la. Asivikeli umuntu. Sikhuluma nomonke umuntu la. Nalabo esathi kuqala bahambe azange sibaxoshe. Wayihambela ngoba kwakunezinto ezirong. Singafuni ukubaphoxa. Sitshena isizwe ukuthi bonini. Ngoba iningi labo loneli kukhulu. Manje why bese ningena indaba eningayazi? Why ke ningewona lokhuza nihlala nithi yini lento lephezulu lapha? Lenhlangano makuthiwa manje abadala kakhulu abaphethe kakhulu phezulu kuthiwa yini? Aniyona high command. Aniyona high command. I-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano. Kowenza kahle nongenzi kahle, kowenza inkinga nongenzi inkinga. Akuyona indaba yawenu le sengitshena abadala ke manje nothi ngani. Ngoba ibona ngizoyekuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko silela inkululeko siphizwe siyavikelana sodwa. Singazi nokuthi lo munye umuntu wenzeni. Ayenziwa lonto. Uma sithatha isinqumo sokuthi sakha lenhlangano, sasingakho inhlangano ezokwenza nalokho okwenziwa abanye. Ingakho nje abanye abantu abenza izinto ezirong singafuni ukubaphoxa. Uma sithi akaphume lo. Asisho ngoba simsukela nje. Ngizwa kahle. Kodwa ngeke sinitshene ngoba asifuni ukungcolisa amagama abantu. Thina sibhekene nani nokukhulula umuntu omnyama. Asibhekile ukuthi umuntu omnyama onathi uma mhlambe kukhona okuthile sokufanele ukuthi siyeke umzabalazo ke manje sizolwa sodwa. Hawu webantu. Thina abantu abamnyama, hawu. Sibahla kangaka. Kodwa sibuye manje uyayibona nje. Ngizwe phela abantu sebethi hey siyakhankasa ngizoke ngibone obani abakulehle abazobona bekhankasa ngoba uma befuna ukuyokwakha iphathi yaba bahambe bakiphathi hayi ukuthi bahluphe thina la. Ngijabula kakhulu ke ngoba intsha ayidlali ngoba iphutha uma nabo sebengena kulezi ndaba intsha abantu engibathembile. Ngoba abantu bekusasa abantu abazi ukuthi kusasa elabo. Siyezwana. Sizwana kahle. Nize nazi kahle akukho umuntu esizomncenga. Akekho. No. No matter how good you are or important you are or educated you are, asimngeni lokho thina. Akubona bonke abantu aba-educated la. Siyezwana. Faneke sihloniphane thina abantu abamnyama. Silungise lento efuna ukuthi ilunge. Siyezwana.
we mabo, we nkosi yami, hey, we bakwethu. Sizo mase sakha omama sokhuluma nabo ngiyazi ukuthi kuyakhulunyiswana ngapha nangapha nasentsheni bese kuqala ukukhulunyiswana baba ngathi hey kuyonakala ke manje because simele isizwe asiyimele thina asimele isonto simele isizwe ngisho uhlanya lune right yokuphila ngoba lusidalanga lwadalwa uNkulunkulu whatever